Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngosuku, siyamdumisa kakhulu usuku oluhle kangaka. Hayi nokho uNkulunkulu nathi emsebenzini esiwenzayo ngesilungu kuthiwa we are racing against time. Siyalwa ngempela, sigijima kanye nesikhathi okufanele lishawu lesihlanu lomsebenzi owenziwayo uphelele. Kuba nzima-ke uma usebenza nabantu abangakholwa ngoba usathane uyabasebenzisa ukukushaya, uyabasebenzisa ukuphazamisa icebo likaNkulunkulu. Kodwa nokho-ke siyambona uNkulunkulu engenelela. Buka nje uPlumber wayethe uzobuya Monday, ufika namhlanje ngoLwesithathu. Kunzima, umuntu uyakhuleka, uyacela nisithwale ngomkhuleko. Ngoba manje abantu bayasebenziseka, usathane ulwa necebo likaNkulunkulu. Kodwa uJob 42 verse 2 uthi icebo likaNkulunkulu alinakuvinjwa. Omayo phambi kwecebo likaNkulunkulu uzofana uthi uma ekujantshi ushayiswa isitimela. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu. Bangcwele, ngiyacela sikhuleke singene enkonzweni. Asiguqe. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithanda ngalo. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho. Sicela ngoJesu Kristu iNkosi ephilayo, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Masiyeke ezwini lenkosi, siqhubeke nenkonzo yethu. WaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 16 kuya ku verse 22. Ufundeka kanje: thokozani njalo, khulekani ningaphezi, kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli uprofetha. Vivinyani konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sigcine izolo sikhuluma nge-uniform yasekhaya ezulwini, sikhuluma ngengubo ezimhlophe. Besikade sikwisambulo ku-chapter 3. Sifunde uverse 4 sasesiwelela kuverse 5. Uverse 40, kepha-ke unamagama ayingcosane sadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayahamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. Bese sithinte kuverse 5, othi onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyakuluvuma phambi kaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Ngigcine ngikhuluma ukuthi kuyokwenzeka isimanga, libizwe igama lakho uthi present, uJesu aliphike igama lakho, angalivumi. Yindaba kungoba amagama kade alotshwa amagama encwadini yokuphila. Mhlambe ngokuqhubeka sizophendula ukuthi alotshwa nini, kodwa kade alotshwa amagama encwadini yokuphila. Kukhona-ke abashumayela ivangeli lokuthi phenduka usindiswe ukuze igama lakho lilotshwe. Cha, kade nje lalotshwa. Uma uphenduka usindiswa, ugcwalisela ukulotshwa kwegama lakho. Kade lalotshwa igama lakho. Ingakho uverse 5 ethi onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila. Kusho ukuthi amagama ethu asencwadini yokuphila, kodwa ngokona kwakho uyalesula. Hayi, angazi uma sizwana yini. Igama lakho likhona encwadini yokuphila. Laba khona emaphakadeni. Kodwa-ke sobuye siye kulawo mavesi acacisayo ukuthi lalotshwa nini igama lakho encwadini yokuphila.
wazalelwa esonweni wakhula wona alisulwanga. Wasufika entandweni kaNkulunkulu wasindiswa waphenduka lingasuliwe. Kodwa-ke manje mawusuwona iqiniso usulazi, usuyalesula-ke igama lakho seliyasulwa. Angazi noma siyahambisana. Uma sikhuluma into ejule kanje, kuyafuneka umuntu asheshe ayovula izwi lenkosi, ngoba ngiyazi ukuthi khona abangiphikisayo manje. Masifunda incwadi ka-Exodus sike sayithinta, kodwa besingakhulumi kangako ngokusulwa kwegama. Bona abantwana bakwa-Israyeli, uMose wabancengela, wathi ucela kusulwa igama lakhe encwadini yokuphila. Wathi uJehova ngisoze ngilesule, ngesulela umuntu owonile. Ake sibuke le ndaba. Exodus 32, angazi uGenesis ngimthatha kumanje. Soqala verse 1. uMose wabuyela kuJehova wathi, hawu, laba bantu benzile isono esikhulu, bazenzele onkulunkulu ngegolide. Verse 32. Nokho ubathethelele isono sabo, kepha uma ungabathetheleli, ake ungesule encwadini yakho oyilobileyo. uMose watrade ngegama lakhe lisencwadini yokuphila, wathi ngcono Nkosi ulahle mina kungabalahla abantu bakho. Uma kungukuthi awubathetheleli, ngcono wesule nelami igama encwadini yokuphila. Uyaphendula uNkulunkulu verse 33. uJehova wayesethi kuMose, owonile kimi ngiyakumesula encwadini. Ngamanye amagama kusulwa noma ubani, kusulwa owonile kuNkulunkulu encwadini ayilobileyo, encwadini yokuphila. Yingakho kuJesu ngale kwisambulo chapter 3 verse 5 ethi ngeke ngilesule igama lakhe lowo muntu onqobayo encwadini yokuphila, ngoba kade lalotshwa, so alizusulwa-ke, ngoba unjani wena uyanqoba. Kodwa onqotshwayo lizoba njani igama lakhe? Lizosulwa encwadini yokuphila. Angazi uma siyayibambani lento. Uma ubheka iHubo 69 elikaDavide, amaHubo 69 ngesiXhosa kuthiwa indumiso 69, sifunda uverse 28. Uthi uDavide, mabesulwe encwadini yabaphilayo, bengalotshwa kanye nabalungileyo. Liyesulwa igama bangcwele, mabesulwe encwadini yabaphilayo. Yikho kuthiwa incwadi yokuphila, ngoba incwadi yabanjani? Abaphilayo. Phela umuntu odlisono, umuntu owonile kuNkulunkulu ufile. So-ke sinencwadi yabantu abafile nencwadi yabaphilayo. Eyabafile abakaSathane. Uma sifunda amaHubo 9 uverse 5, ujezisile abezizwe wabhubhisa ababi, igama labo ulesulile kuze kube phakade naphakade. Liyasulwa igama. Akukho la sithola khona ukuthi liyalotshwa, ngoba kade lalotshwa, lilotshwa namhlanje. Abezizwe kubajezisile, wababhubhisa ababi, walesula igama kuze kube phakade naphakade. Liyasulwa igama, bazalwane. Awukodwa ususebenze kangaka, usukholwe kangaka, usufika ekhaya lezwi wafunda izinto ezintsha, uphinde ulahlwe na? Liphinde lesulwe igama lakho? Awu mntaka baba, nginenkinga yokuthi angizwa kuthiwa malike lesulwa liphinde libhalwe. Nayi lento engingayitholi, angikutholi lokho, kodwa engikuthola ukuthi liyesulwa igama lomuntu. uDavide mabesulwe encwadini yabaphilayo, bangalotshwa kanye nabalungileyo. Linjani wena elakhe igama? Lilotshiwe nje, awukakalesuli. Phela lesulo uwena, ngoba uwena onjani? Owonayo. Uwena owesula igama ngokona kwakho. Yikho ngibuza ukuthi awukakalesuli yini? Ngelinye ilanga uJesu uthumela abafundi ukuthi bahambe bayosebenza, bahambe bayoshumayela. Uze abatshela ukuthi onizwayo nina uyangizwa mina, onalayo nina uyangala mina, ongalayo mina uyamala ongithumile. Yaze ngayisaba lento engiyifundayo.
kusho ukuthi laba bantu abangafuni ukuzwa, labantu abangafuni ukuzwa lokho okukhulunywa la, uthi onizwa nini uyangizwa mina, onalayo nini uyangala mina, owala leli khaya lezwi wala uJesu uqobo lwakhe. Yazi ngikhumbula into esandukwenzeka, bafaka-ke omunye, angazi uma insizwa noma intombi, khona lamagama angacaci ukuthi elikabani. Theke sengimfakile-ke, ngicabanga ukuthi bekungakusasa, akabingeleli nokubingelela, uvele ubhale imeseji uthi kutheni ukuba kube ngu-admin kuphela ofaka izinto egroupini, kutheni kube ngu-admin kuphela ofaka izinto egroupini. Yabona lo muntu akazange achazelwe, akazi ukuthi kwenzakalani. Yingakho ngiye ngikhale ngithi abazalwane abachazele abantu, akazange achazelwe lo muntu. Umuntu ongakwazi nokubingelela-ke, ngiyabona-ke thina sibingelela sithi Jesu Kristu inkosi, abanye bethi ayibonge mfundisi, abanye bathi amen mfundisi. Yabona into enjalo ekhombisa ukuthi umzalwane lo. Mawusubuka i-reasoning yakhe, ukucabanga kwakhe, ucabanga ukuthi-ke siyeke ukuthi mhlawumbe akazi ukuthi abantu bawu-5,000, kodwa uyabona egroupini, ayisekho igroupini abantu less than 500. Nixoxa kanjani niwu-500 egroupini? Nixoxa kanjani? Uma kungangena ama-messages awu-500 wonke umuntu eresponda, kungafikwaphi ngempela? Lo ubhala lokhu, lo ubhala lokhu, lo ufaka lokhu, kuzoba nengxokozelo futhi ngeke kuyeke phambili. Ubuka i-reasoning power yalo muntu ocomplainela ukuthi yini bewu-admin yedwa. Ngase ngimthumelela-ke la ngicacisa khona ngekhaya lezwi. Ngiyayithanda le nto engayambulela uNkulunkulu ukuthi ngiyenze, ngoba iyasho ukuthi uma uzibona ungafanelekile ukuba kuleli khaya lezwi, ungakhululeka uphume, futhi ukhululekile ukuvula yakhe igroup. Hayi, ungayivula yakhe igroup ukhululeke uma ucula ungahlangani, uma kungezwakali okula. Mase bathumile kuJehova ngikuleli vesi ethi onizwayo nini uyangizwa mina, onalayo nini uyangala mina. Wavele waphuma, ukhishwa nje ukuthi ngimnike i-VN ecacisa ngekhaya lezwi. Kusho ukuthi uyabona ukuthi usendaweni wrong. Mina-ke ngiyadlula kuyena, ngibuka omfakile ukuthi ngempela bebexoxeni, basukaphi bagcinaphi, ngempela azamfake. Lithi izwi lenkosi-ke babuya-ke labafundi uJesu ayebathumile abangama-70, babuya bejabule, bathi Nkosi, namadimoni ayasithobela ngegama lakho. Uthi uJesu kubona, ngabona uSathane ewezulwini njengonyazi. Bhekani, nginikile igunya lokunyathela iy'nyoka nawufezela naphezu kwamandla wonke esitha. Anisoze noniwa lutho. Nokho ningathokozi ngalokho ngokuthi omoya banithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Yayibona into esamqoka ukulotshwa kwegama, hayi ukuthotshelwa ngamadimoni, hayi ukusindisa abagulayo, hayi zonke lezi zinto eziseceleni. Into iyodwa into efanele ijabulise umuntu ukuthi igama lakhe lilotshiwe ezulwini. Sikhuluma ngokulotshwa kwamagama. Uthi uJesu akasoze alisule igama lakho uma unqoba, kodwa uma ungumnqotshwa uzolisula. Siphuma kuMose, lapho kuGenesis 32 la esho khona uMose ethi uma ungabathetheleli laba abantu usule igama lami. Uthi uNkulunkulu ngeke ngilisule igama lomuntu ongonile. Mose awonile, ngeke ngilisule igama lakho, kodwa kusulwa igama lamuntu owonile. Sabuka amaHubo 69 verse 28 ethi uDavide mabesulwe encwadini yabaphilayo, mabasuswe kanye nabalungileyo. Kuyadabukisa ukuthi siyahamba sindawonye sithi siyakholwa, kanti khona abantu asebegudlukile encwadini yokuphila, sebecishiwe. And namanje angalithola izwi elithi bayabuyiselwa sebecishiwe. Ziphathe kahle, ziphathe kahle. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uma esigcina sizophindela kulo leli zwi uLuka 10 siqale kuverse 16 sigcine kuverse 20 bese siqhubekela-ke sisakhuluma ngani ngokulotshwa kwamagama nokucishwa kwamagama
ngiyakholwa ukuthi sizoyiphusha le ndaba kancane size sithole nokuthi alotshwaneni kahle kahle kanti la magama okuthiwa ayacishwa kuphela manje. Asiguqe sikhuleke. Baba, siyabonga, siyakudumisa uNkulunkulu nomusa. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Sinikela kuwena ukuphila kwethu. Sisize sibe ngabalizwayo izwi lakho, silenze. Size lona loyo Nkosi olalele ukuba ngalicishe igama lakhe encwadini yokuphila. Sizwile ukuthi Nkosi uthe ngeke ulicishe uma umuntu enqoba. Sizwile izolo ufuna siyiphathe kahle ingubo zethu, sizilondoloze zimhlophe. Siyabonga ngoJesu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Babonze ibandla ovalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi.